Ehlana sezatsi ngiyakubingelela ungamukele mbukele emakhaya kweSimanzonzo lapho kulethela khona izindaba zamaskande ehlabahlosile nefika ngesikhathi mbukele emakhaya ke uma isikhathi simi kanje avele ngihlala kuzo izindaba zamaskande njengodosela indaba zokuthi uPotso waziwa kakhulu ngokuthi iCommander usehlukene inhloko nesiqhadi ke namageza amahle kade wahola kuzokhumuleka ukuthi emva kokuthi lo wayehola leli qembu umtshengiseni Mfowagcwethe endlule emhlabeni kwabe sekusala lesikhala singenamuntu wabe sesithatha ke uPotso wangobesa waqhubeka namageza noma kunjalo ke wawatholile amanzondo abantu abaningi ngempela bemthuka ukuthi kungani eqhubeka namageza ekubeni into ingaqalanga nguye ekubeni eqale ngonjencane noSibongiseni naye umtshengiseni Mfowagcwethe ingane eqhubeka neto akangayiqalanga noma kunjalo kuPotso waqhubeka ngempela wacula emagezeni amahle abantu abaningi bamthanda ngempela kodwa kuthe kusenjalo wabisikhula indodana kaMtshengiseni okuSiphiwe abantu abaningi ke bahlukana phakathi kwakukhona basupporta uPotso abanye basupporta uSiphiwe abantu abaningi bathi uPotso akaphume phela emagezeni indodana kaMtshengiseni isindala manje kumele kube yiyona ngempela ehola amageza amahle kwaba ngempela kwakhona ukuhlukana wabakhona uqhekeko uphathwa amageza amahle kuzoholela ukuthi induna eyindala ngempela eyikhona kusekhona umtshengiseni okuvelo uBhengu owaba induna from 2009 kuzoba 2019 mangaphosisi wazowenza ivideo ngempela echaza ngalolu qhekeko olukhona la emagazini washo ngempela ukuthi ukube kuya ngaye ngabe ngempela uPotso uyaqhubeka ngokuthi ahola amageza ngoba uyena itholele indidana waziwa kakhulu ngokuthi uSiphiwe wakagcwetha usemncane kusamela sekuningi izinto amele ayifunde ngoba leli iqembu elikhulu kakhulu noma kunjalo ke uPotso usengimemezelile ngempela ukuthi uyashiya emagezini uzozenzela iqembu lakhe eliseceleni ushilo ngempela kule video ngempela ukuthi abantu abaningi uzobazisa futhi uzovula ipage lakhe eliseceleni wasethi manje ke usezokwazi ukuthi exhumane ngabantu eduze ehlale khona ku social media washo ngempela ukuthi abantu abaningi uzobazisa ukuthi iCD uzoyikhipha ngoDisemba kanti futhi uzobazisa mayelana ne-uniform yeqembu lakhe elisha mbukele emakhaya ke uthini uPaula kwakho uma ngempela uPotso eseshila emagezini ngokubuka kwakho ngabe ngempela itholele indidane noma uSiphiwe wakagcwetha usekulungele ukuthi usengathwala iqembu elikhulu kangaka emculweni amaskanda ngamageza amahle mbukele emakhaya ke ake hlangane lapho ku-comment section emva kokuthi ulalele le video le yakhe uPotso ngempela ecacisa ngempela ukuthi cha akasekho emagezini kodwa usephumela ibhodo lakhe lapho naye azopheka khona mbukele emakhaya ke uthini uPaula wakho ngalolu daba ake hlangane futhi ngokuzayo siyabonga nje namhlanje ngizonethulela abafowethu ukuthi iCommander sine page live ine account yayo bafowethu senizokhuluma nami bafowethu nibeke ikhalazo zenu bafowethu ngiyanicela ke bafowethu okuningi nokuningi ngizonilandelanisa ngakho nanokuthi ke ikhaya lika baba omkhulu ngathi selinwebekile sesivule ikhaya elincane iCommander isizovula ikhaya lalo bafowethu okunye nokunye ke bafowethu sizoqhubeka nakho sini update nje sinazisi ngokuhleleka kwazo engithembisa ukhona futhi ikakhulukazi ukuthi angeke nize nisangiswela kanje ngoba ade ningiswela eqaleni ngizozama ukuthi ngisondele kini bafowethu ngisondele kakhulu iCommander ngithanda kakhulu bafowethu awuthi ngidla inyama